Asekubiyele somukele kama ko pastor ningi uNkulunkulu akulonde kubusise sibheka la udaba lwamaphupho njengejwayelo inamba isenze kuphela kusungona ekuseni ka5 ntambama iba ngumlandeli wechannel ukuze senzele inamba uma ungeyena ngiyacela ungasenze inamba uma ungifonela ke ngifonele ngo9 ekuseni ka5 ntambama kuphela ngoba sinisa SMS ngoba sinisa WhatsApp uma ungifonela awungibuza igama uyichaza wena igama uchaze inkinga yakho kuphela so sibheka la uphupho lophupha ubona ingane. So abantu abaningi baphupha ukuyenzeka phupha ebona ingane ushela ingane noma hamba nengane lomunikeza ingane. We have ama videos where we explain indaba engane but namhlanje nje asiphinde sibeke nje kahle ngokuqondile ukuthi kungenzeka number 1 ukujwayelekile uma uphupha ingane sikhalinye ngoPaulushe uma iyinhle ngoba lokho kungasho ulindela inhlanhla nesibusiso esizayo. Amahubo 37 verse 3 verse 7 empeleni amahubo 37 verse 7 thula phambi kaJehova ulindele yena ungakhathazeki ngone inhlanhla endleleni yakhe. So futhi omunye umuntu kuyenzeka ephupha ingane enhle kanti kuzohanjelwa kahle izinto zakhe kunobunhlanhla obuzayo noma kukhona okuhle kuyisibusiso kuzayo kuyena yabona. Number 2 kwesinye isikhathi kuyenzeka uma uphupha ingane ube uPaulushe uma nje iyinhle leyo ngane kulungasho ukuthi kuyenzeka uzokhulelwa uma umuntu wesifazane noma uzokhuliswa uma umuntu wesilisa lo muntu uzomkhulisa azala ingane yelobulili obubonile. So ngenzeka uphuphe ingane yomfana noma ingane yentombazane futhi uma ukhulelwe uzothola leyo uzobeletha leyo ngane leyo sikuyibonile noma ukhulisiwe so uzothola leyo ngane leyo sensingo sikuyibonile. Amahubo 113 verse 9 inyumba uyayipha uphatha umuzi ibe ngunina othokozayo abantwana haleluya. Kanti ngokaLuka 1 verse 13 kepha ngelo siyathi kuye ungesabi Zakaria ngokuba ke isicelo sakho siswakele umkakho Elizabeth uyakuzalela indodana. 3 kuyenzeka uma uphupha ingane kuba uPaulushe uma iyinhle olungabili ukhoma ukuthi kuyenzeka kunomuntu oseduze nawe ozokhulelwa noma usuke ezokukhulelisa. uGenesis 18 verse 14 kukhona into emahlula uJehova na ngaleso sikhathi emva konyaka ngiyakubuyela kuwe uSara abe nendodana. Number 4 uma uphupha ingane kuyaba uPaulubi uma ingaphandle kwecheke noma ngaphandle kwendlu wena ungaphakathi ngoba liyasho kungenzeka kunengane ongenzeka yashona yangenzelwa lutho ongenzeka nje manje udingeka maybe ishanjululwe noma yenzelwe iladi noma ke ibuyiswe ekhaya ifakwe ekhaya yabona kuze uthi yenzani iyadla yenzani ngaphandle yabona noma ingcolile njalo njalo. So number 5 uma uphupha ingane kuyaba uPaulubi uma isondela kuwe leyo ngane ungayithandi ngathandeki yabona ngoba lento isengasho ukuthi kuyenzeka ikhona imizamo yesithe yokunambeka ngesilwane uma kulengane le isondela kuwe kodwa ayithandeki noma iyasoleka kodwa lokho ifuna ukuza kuwe ingakhomba lelona lento isilwane yabona. Number 6 uma uphupha ingane kuyaba uPaulubi imingcolile so likhomba ukuthi kungenzeka ikhona ingane eyashona yadlula emhlabeni akahlanjululwa njengamanje kuyadinga ukuthi isukume mhlawumbe kwenziwe inhlambululo eqonene leyo ngane leyo engaba yaphuphuma noma yashona yangalungiselwa. Kuyafana noma ungathopha ingane yakhala futhi isole ingane ingalungiseliwe mhlawumbe engenzeka yashona ngalungiselwa ngenzeka yahushulwa ngenzeka yamiscarriage but ayinakiwe ilungiselwa lutho yabo. So besibeka nje ingane akhona kamanye ama video where we dive deep ekutheni mhlawumbe mayenza so kungaba ukuthi manje so yabona siyabonga kakhulu besibeka nje uphupha ingane. Kwesesini baningi abantu abaphupha ingane bese yakhulelwa noma ekhuleliswe noma kukhulela umuntu esuke esondelene naye noma umjwayele noma phila naye. Siyabonga. Siwe ni pasi na matulu, siwe
amandla siweni phansi lemathulu kuleka kuyo